noma esephuzile lona simazi ukuthi unjani noma engaphuzile kodwa nje bafowethu ngoba sihamba lapha sihamba ngobusizwe iyodwa nje ufuna siyenze into uma uyinsizwa uyahlonipha uyalalela uma u-wrong buza komuntu ingezeni mfowethu uzokutshela bafowethu asihloniphaneni njengoba sizinsizwa nje asilingane hhayi ngokomzimba nangokukhula njenganami nje ubaba umdala phakathi kwethu uma ngabe ubaba ebona ukuthi ikhona into esiyenzayo engehle mlalele masuke umthatha ukuthi mhlawumbe wena ubone ukuthi wamshaya ukuze ubone ukuthi awuzukuzwa ngayo kanti kufanele uba mdala phakathi kwethu nanokuthi kabusizweni mina ngensizwe ezozakithi insizwa yakithi uma ngihamba nayo ngiyayibona uma iphakamisa insizwa yakithi izolimala ngoba ngeke ngize ngutshele kodwa ungwakithi ukuthi uzolimala ngoba uzobona sengathi ngiyakujaja ukuthi mhlawumbe awufiki noma unjani ufuna ngenza iplani mina mhlawumbe ngifike ngithi ngobhoko kuwe ngezwe ngathi ngilona lethi uzobe sekuqhela bengenzela wena ukubona ukuphakamisa ukuthi ulimala ngikona ukuthi bafethu asihloniphaneni nje uma sizinsizwa sazi umuntu omdala sazana ukuthi sizinsizwa bafethu ilokho nje akukho kunye ngumntaphetha migama wafitizwa mhlawumbe omnye wangazi hhayi kapha futhi lokho siyabonga Fokangema umuntu engixhumana naye kakhulu ngiyazazi zonke izinto zophethelezi nonke ngiyanazi abanye ngihambela nabo la phakathi kwethu ngokwala eThekwini sinananga ubaba usibonda lesi salako 3 la ehostel phinde futhi phakathi kwethu sinenduna la ehostel induna yensizwe nansi ubaba ukumele ngiyabona so ke ngisho ukuthi ke bakhaya bami okokuqala ngicela ukujabula ukuthi sihlangene ndawonye ukhona umkhuthano omubi engifuna ukukhuza ngenzela ukuthi lolu hambe siliqalayo sokuthi sihlanganise insizwa zonke zeindawo zonke singabandlululi lona wakaNongoma lona waku kunomsebenzi ozayo omkhulu engiuhlelayo mina engicabanga ukuthi uzoqala ngokuhlomulisa nina abantu engihamba nani angufihli nje lokho noma kungaqoshwa futhi angufihli wonke umuntu la emhlabeni uqala ngabantu bakubo uma kukhona ayenzayo so ke nami ngiyoqala ngethimba elihamba nokhwishi ngihambe neqale nethimba elihamba noShalbedi ngihambe qale nethimba elihamba noyinduna ukunene ngoba kukhona umsebenzi esizama ukwenza ukuthi le nduku kugcine kukhona phela abafethu imali yokuthenga insipho uyabo ungagcini njengathi thina sizithuthuthu nje ehamba ziyonikela ngamakhanda njalo sifuna ukushawa maqede ngabe indaba zalutho so ukhona umdlalo esiwuhlelayo kwaNongoma ozoba ngoSeptember niyokwethula wona le ngoba siyalela umdlalo omkhulu okuzobe kuze iSouth Coast yonke ize ngapha kwaNongoma sizobe sithi South Coast versus Zululand iZululand ke bafethu iqala la eThekwini abanye abantu bathi iZululand iqala ngaphesha kothukela iZululand iqala la kodwa thina sobe sithi ongapha kothukela naseThekwini udlalisa umuntu ongale kothukela ukusuka emandeni uyoshona le so bese kuhlele kanjalo futhi kuyobe kungakhokhelwa umuntu ngayedwa kuyobe kukhokhelwa amaviyo so ke senza njengento efana nengoma kaZolonke ingoma kaZolonke akukhokhelwa izingane ukhokhelwa amaviyo so ke sifisa ukuthi asikabi nayo imali kodwa mina akangiyena umuntu ohlulekayo ngiyizame ngamandla monke ngiyacela insizwa zakithi yabona lento esingakini ayiphele lento yokungamazi umuntu omdala kunawe ngeminyaka noma ngabe ungamhlula ngenduku fish kodwa mangimdala kuwe ngeminyaka ngimdala kuwe ngeminyaka ungathi mangabe kukhona into ekuphethe kabi uzokhuluma amagama eqiniso ngoba phakathi kwenu la khona abantu abake bekhuluma amagama abaweqisa kodwa njengamanje sindawonye so ngicela leyo nto iphele ngoba ikusasa awulazi uyabona kube ngempela ngesikhathi ukhuluma lento embi uyibhekise kimi noma uyibhekise komunye ukuba sidingana ngaba sikho la yabo so ukhuluma into unganakile ngelinye ilanga sesindawonye futhi cela iphele leyo mina anginayo inhliziyo embi bafowethu cela unitshela insizwa zakithi inhliziyo embi anginayo ngiyisoka futhi mina ngakwenza uqonywe intombi oneshow ukuthi ngeke ziqome mina ngakwenza iqome ungasishayeli ukuthi kanjalo wena so kuningi singafundisana khona bafowethu mina nje bafowethu emhlabeni abantu bayasaba ukuthi bayazi umuntu uma ungambuza ukuthi uyazi khona abantu abesaba ngisho bazi ukuthi bayazi mina ngicela ukunitshela ingane zakwethu ngiyazi mina ngiyazi impilo ngiyazi kusuka phansi enhlabathini iyosha phezulu onweleni kuningi esingasizana kuwo ngiyacela singayisebenzisi indaba yegodi njengoba sihamba kanje singayisebenzisi indaba yokwenyanyana uyabona ukhwishi ngelinye ilanga uma ngabe ngithi ngiyawehla umgangelo uthi awuthi ke ngibambe manje kuphakela angithi uyinsizwa uyabamba mfethu ayikho inkinga
hayi kodwa ukuthi sekuyobe sekuyasondwana bafowethu ngoba kuyokwenzeka ngelinye ngafanele siye eChina ngiyamazi ukuphisha ukuthi udlala kahle ngiyamazi umfoka Xulu umfoka noMaqhokoza ukuthi udlala kahle ngiyayazi lensizwa ukuthi udlala kahle ngiyanithatha ngihamba nani ngiyaphesheya kuzokwenzeka kungenzeka umgangelo uyephesheya bafowethu kuzokwenziwa yimina lokho akuzokwenziwa umunye umuntu so ke ngiyacela lo mgangelo sifuna ukuphakamisa mfoka Ngema asibe semidlalweni uyishaya insizwa bese uyahleka ningawasebenzisi futhi amagama masuke ningasebenzisa amagama amabi masuyishayela insizwa masuyishayela insizwa ishaye nje bese uyayihlonipha ungabe usuyishayela insizwa bese ushawula mtuthu bese kuzoba yini ke leyo yabo cela ningawasebenzisi lawo magama shayana insizwa laba abantu bangale bafethu badlala kahle abanankinga nokushawa uma umshaye ngempela sengivala bafethu asambe nisodlala umgangelo akekho umuntu ofuna labuye nengozi la akekho umuntu ofuna abuye nengozi la asambe sodlalisa laba abantu bayawuthanda umdlalo abanankinga abananzondo banothando kuphela asambe sodlala umgangelo lapha sifike sidlale kahle ngaso sonke isikhathi uma wehla nkabi yami cela uqala ubuke ngapha ubone ukuthi abantu bakini bakhona la bayakubuka hayi ukuthi usuke la uyodlala lapha ekhoneni lelokuza cela uma wehla umgangelo nje wehla isisoka wehla umgangelo uphele la thatha amagxatha u5 uphele la insizwe izofika kuyona okwesibili ningaphumeli umuntu ungaphumi usuke evikweni ubona umuntu ade ehlala nomuntu usuphuma uyagijima usuya kuyena ngoba usukuthi wena usubona ikhala uphi isoka kahle uzehlele kahle angithi usumbonile yehla isoka kahle uzofika bese wenza lento vela vele uzoyenza cela kanjalo ke bafana bakithi uthando kuphela inhlonipho kuphela mina bafethu nginothando lwensizwa nginithanda nonke angincengane enye izinto engaziwa ngayo ukuncengana cha angincengane kodwa ngiyanithanda njengensizwa zakithi nonke anginandaba kwanongoma sinayo ke insizwa zakithi indaba yokuthi umuntu wakuphi asinayo ngaba nananga ubhuti wethu ubhuti umtebheda umfoka Sibiya uyena umuntu ozobuya la ulasho ukuthi hayi madoda hayi mana manje ayidlala manje kanjalo kodwa wena njengensizwa uzizwa la mawuzuthi kumnandi la umthetho ayibhuti khululeka ngentela enhlonipho ukuthi ayikhuleka bhuti khululeka ngoba kuyenzeka ngesikhathi uyilengisa imvumo kanti odisithi ebese ubhuti ebona ethi yena hayi mhlawumbe usuzolimala mhlawumbe aqhamuke ngaleyo ndlela wena njengengwenye uyazazi la uyabo bafethu kushawa ikhanda kumuntu ake nimi lokhu nishana nobhozo izinto engenamsebenzi ake nishaya ikhanda nje umuntu ophe namba yogeza Jephethe Nkosi yami siyabonga bonke ngiyathokoza ibandla lonke ngazi ke ungabeka nawo mfowethu zingabeka futhi neinsizwe efisa ukuphela sekuright kodwa namuntu omdala njengoba bethu ubhuti amahewu madoda ungabonile ukhona lephethe amahewu nawo ngiyaqala ukwazi bengithanda nje ubhuti ngoba bethu songathi mhlawumbe nawe wathangapha njengami ngingaqala ukwazi mfowethu bengazi igama uba ngilizwa sihlezi ingane yakho phela mfowethu ungathi ngapha nje phela noma ungeke ukhuluma okuthini Cezelela nje bamdedele bafethu adlo shaya mfoka Ngema hayi amabili okusho ukuthi siyakuzwa ngoba siyakhona ziyazwana ezathi zizanga ukuthi ngoba siyalabana ngala umuntu akashaya siyazi uyambiyeka bese lephazi uyambiyeka futhi bese afuna ukudlala uzodlala futhi sibambisana kanti khona ibona ibambi siyajabula kakhulu nje ukubona la Sihlala simbona kude emafonini kuma-TV kodwa namhlanje simbukele eduze bamthanda mina-ke induku ebukele kuyena kakhulu uSibili ngikubuke dlala sithande isona sakhe masithathe nesikabakubhada masithathe isona sakhe imvamisa amafuta amaningi mhlawumbe ngiyakubona amagiya ayashintsha ngidlala igiya likababa umfoka Sibiya ngidlala igiya likababa uBhadi khona bafowethu wasiphelile inkulumo khona phakavela khona nje umphakela umthakathi washo ukuthi uyanqamuka ngenkulumo bafowethu asifike lokhu kuyalimaza masensizweni ngoba ngeke ngasho ngathi masizinsiwa singajayelene awumazi ukuthi umuntu mayisephuzile kwenzani kodwa usukuhlala naye eduze uyamathi ubani mayisephuzile nje asivike lokhu bafowethu sisophila uthanda lube lunyeke babhemu asambeni siyokwesekana lapha insizwa mawuyibona ukuthi insizwa idlalisekile yathinteka uyayikhavela ngokusheshsha team spirit uyayikhavela ngokusheshsha ayikho team spirit endumini unokwazi